Makhosi amakhulu, sanibona. Nikhuluma nomkhulu la. Ngide nginibingelele namhlanje. Kanzethongo, namhlanje ngizokhuluma ngamanzi. Namhlanje. Amanzi kayini Kanzethongo? Amanzi yi-nature kaNkulunkulu ayidala ngezwi lakhe. Wathi mayedala, let there be water, let there be sand, let there be stone, let there be rock, ngezwi lakhe. Wathi wadala izulu nomhlaba. So umfula noma amanzi i-nature. Ngizoke ngikhulume ngamanzi ngaphandle ukuthi ngingahlukanisa. Ngaphambi ukuthi ngiye lapho, this very same water noma wona lamanzi, ngihlezi ngisho ukuthi wahlala kuwona ungakafiki enyameni noma ungakafiki emhlabeni, wahlala kuwona for 9 months. That very same water usuphumile eswini sikama wakho, usuphila manje, usuyophefumula manje, usungaphandle. Lowo manzi lawo aphinda kujaha futhi ekukhuleni kwakho, ngoba umuntu ophupha amanzi, uphupha umfula, uphupha amanzi, uphupha impophoma, ngoba nayo impophoma isamanzi. Amanzi Kanzethongo i-nature edalwe uNkulunkulu ngendlela yakhe ehlukile. Lamanzi lawa ahamba ajule Nganethongo, ngoba lamanzi lawa abayidowey abantu abadala. Lamanzi lawa aletha ukukhanya, aletha ney'nkinga ey'mpilweni zethu. Wase wasijulela umoya ongcwele esikhombisa ngesimo samandla amanzi. Why ngithi asijulele? Ngoba uJohn the Baptist wahamba mawufunda iBhayibheli wayobhabhatisa uJesu okwayindodana kaNkulunkulu. uJohn the Baptist, manikhumbula kahle eBhayibhelini, not the other way round. uJohn the Baptist ebhabhatisa indodana kaNkulunkulu. Ngokwakho uyazi ukuthi kufuneka kube the other way round. Cha, akunjalo. Yingakho uma umkhulu akusho ukuthi usiza umuntu omkhulu, kodwa uzosiza umuntu onenhliziyo emhlophe njengamanzi, noma onenhliziyo emhlophe njengamanzi, ngizosho njalo, eyisibani. Akudingi ukuthi ube mkhulu uzosiza umuntu omkhulu. Niyangizwa? Nangu uJohn the Baptist wasizwa isimo, wasiza uJesu. Buka uJesu-ke, ngamandla akhe wonke uJesu wasizwa uJohn the Baptist. Azange kwazi ukusibhabhatisa uJesu, kwadinga ukuthi ebhabhatise uJohn the Baptist, kwaze kwaqhuma izwi lathi lena indodana yami engiziqhenya ngayo. Niyangizwa Kanzethongo? Kuhle vele ugcina usufile leso sigaba sokuthi uye emanzini. Manje-ke inkinga, ngaphambi ukuthi ngiye lapho, amanzi, khumbula ukuthi kunezangoma zakini, kunabathandazi bakini ababehamba bemfuleni, bahamba bangabuya, ngesimo sokuthi azange kube kuhle, ngesimo sokuthi kwakhona ama-covenant abanawo namanzi, ngoba asibazi obaba omkhulu babenzani emanzini, asazi bakhubazwa yini ukuze beziveze kuthina, asazi sebebuye kwesingakhi la kuthina beziveze ukuthi basemanzini, ngoba 1, 2, 3 basemanzini. Ngikhumbula ngilungisela ugogo ngaleya minyaka, bangikhombisa ukuthi salimala la. Manje kubalulekile emanzini ukuthi ungaveli ugqume kuye khona. Ingakho kubalulekile kube khona umuntu oyayo. uJesu waveza ukuthi uma uye emanzini awuhambi wedwa, ufuna ukuhanjiswe uJohn the Baptist. Kusho iBhayibheli, ngoba azange ayibhabhatise uJesu ngamandla onke ayinawo. Kodwa Kanzethongo, kubalulekile-ke ukuthi wazi ukuthi abantu bakho bakhubazwa yini. Abalimalanga nemanzini, ngoba amanzi
zithi ayidowey kodwa aletha ney'nkinga ngoba uzothi emanzini ufike ushonele khona ngoba khona i-covenant elapha. Ukhombe ubamkhulu khona nevumelano baba nazo lapha emanzini, ezinye zinhle ezinye zimbi, ngesimo somhlaba ukuthi ubusuphendukile noma umhlaba uphendukile. Uyahamba uye emanzini kanti bona khona into ababenayo lapha emanzini embi. Uyahamba uyakhona ukuthi niyogeza uyohlambulula kanti uyoba umnikelo. Kubalulekile ukwazi amanzi ukuthi ame kanjani. Kubalulekile uyisobelaphi unehlo likamoya kamanzi khona uzokwazi ukuhlukanisa lapha emanzini. Ngizokhuluma nabantu abadala namhlanje ngesimo samanzi, ukuthi amanzi ayinkinga kanjani, amanzi awukhanya kanjani, okuwukuthi u-part 1-ke lo wamanzi. Umkhulu usazokhipha u-part 2 wamanzi la ngizobe sengidonsa khona futhi sengijula ngendlela abangitshela ngayo ngoba yonke into ekhulunywa la ijuleliwe yithongo. Ungayibona incane wena kodwa eyethongo yabantu abadala vele akuyona eyakho. Ngane zethongo, amanzi vele ufuna ugcine uwathintile kodwa wathinte kodwa unehlo lesithathu phakathi, noma lo melaphi enehlo lesithathu lokubona kahle isimo samanzi ukuthi bakhubazeke kanjani ngoba into yokuqala ufuna yaziwe leyo ukuze kulungise kahle yonke into isimo samanzi phezu kwempilo yakho. Amanzi abalulekile ngane ethongo ukuthi uwathinte ngalezo khathi ithongo lizovuma ngazo ngoba hhayi noma inini uzothinta amanzi. Uyangizwa Dlozi elikhulu? Ngisazobuya ngikhiphe-ke amanye amavidiyo regarding isimo samanzi. Ngiyangizwa ngane zethongo? Ngicela ni-subscribe-ke, ni-like, ni-share, ni-follow-we. Sibonga kakhulu ukuthi iklasi likhulu abantu abadala. Siyacela-ke, siyathokoza kakhulu, nibe bahle. Makhosi.